Phela namangcobo phela nami ngiyafuna amangcobo ukuthi nini uthi nisithi phela namangcobo apheke namangcobo ngidotose amangcobo uthi uyidlalisa into yakho nawe uyigijimise uyikrisa nje amangcobo ukhombise phela amangcobo ukuthi wazela lokho ngazi ukuthi indoda iyahlonisha mina lokho ngikwenza ngazi ukuthi indoda amangcobo ke ungenza konke ke lokho impela-ke amangcobo sekukwena-ke amangcobo uthatha siphi isinqumo usuthathile ngoba mina-ke amangcobo-ke njengamanje ngiyakutshela-ke amangcobo kusukela manje azi ukuthi uyena-ke udadewenu-ke esengizohlala naye kulomuzi lo wena mangifake emzini yakho wawucabanga ukuthi ikati nobisi liyahlalela angihleze ngizokuthuyisa la kutshela wena ungangena ebusuku kanti wena vele ungena Yithi ebusuku ngoba ngiyakwazi ukuthi mina usathandana naleli njengamanje soka lakho ungaloke amangcobo ulokhu vele yingakho vele nami ngamthatha ubuphikisana nami ngoba ngiyazi uyajola ubungazi ngani kumina njengengane yakho uyajola okay uyajola unesoka lapha lasenobeni lokho ethi usebenze ebusuku edlala ngokhumalo ingakho siyiphuzela nje. Welcome back mbukelo Black Life TV kwisiqephu sethi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sisakhona ke kweminye imizi. I think ngizama njalo every time mesinani kuma episodes ukuthi nginichazele ukuthi eindaweni esibona ngathi akukho safe ukuphepha kukho sizama ukuthi sisebenzele emzini owodwa ukuze sikwazi ukuthi siqede wonke ama episodes and then bese siyahamba. So just in case when uyaqala nje mhlawumbe ukubukela lolu hlelo and you wondering ukuthi indaba sihlele emzini owodwa, no, inkinga yethi leyo ukuthi sizame ukuthi nje avoid ukuthi singaphuca phela ama camera ngoba sawuthanda umsebenzi wethu noMagasela bayidinga imali. Anyways angamosheki isikhathi ngicela ukubingelela uma maseduze kwami. Unjani sithando sami? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nje bathe sengishilo uMlangeni Magasela from Black Life TV usibhalelile sithandwa asingasimosha isikhathi ngicela ubingelela umbukelo weBlack Life TV bese yazisho ukuthi ubawa kaba. Ngiyabingelela umlaleli waka Black Life TV igama lami nguKhanyisile ngwakwaNgcobo ngokuzalwa ngisuka le eShowe. Ngihlala la eClaremont manje ngokuzofuna amatoho. Okay sithando. Sithando sami ngicela ungitshela bandla ukuthi yena yini ofisa sikusize ngayo as Black Life TV. Njengoba nginibhalelile njengoba Black Life TV nginenkinga la kamyeni wami uKhumalo. Isimo asihle neze ekhaya ngiyibona nje sengazi ukuthi sengumfazi ongelutho nje kuyena ngiyibona nginganakekile usenza nje into eyayiqalayo akade engayenzi. Okay. Uyaphuza ngiyamazi ngithandane naye vele ephuza kodwa manje ngathi isimo sishintshe kakhulu. Usakahambe nje abuye ngo2 aphinda futhi abuye ayihambela ayibuyele ngo3. Mangithi ngiyambuza athi nathula wena umfazi wasekhaya. Ngamukele lokho ke nje nami njengomfazi koshadile musu ushadile ke kuthiwa ena kumele ukuthi uyithobele indoda yakho. Kodwa manje ngiyabona ukuthi sekungaphezulu kokuthoba. Imasando sami uthe uMangcobo wasuthi umyeni wakho waKhumalo nishadile? Yebo sishadile. Umshado nje? Sishade nje umshado nje impela ophelele. Sayenza umshado omhlophe sasesenza nalo wesiZulu womabo. Usho wena umesisi Khumalo. Wangasithanda lesi sibongo bakho kancane nikaKhumalo? Izenzo zikaKhumalo edala ukuthi ngingasithandi. Buyele kaNgcobo manje. Ngathi ngingabuyela kaNgcobo ekhaya. Hayi ungayenzi leyo nto. Thoma usukhishiwe ekhaya ukhishiwe. Wena uMangcobo uMrs Khumalo. Sakhalela othina kodwa ngazi kuthiwa abanye abaphakathi bafuna ukuphuma abangaphandle bafuna ukungena amawishiwishi. Kodwa ke njengoba usuchazile ukuthi uKhumalo ushadile uMrs Khumalo usebenzele into enga-understand. Yini ekuxaka kakhulu nje ukuthi yena mevele ephuza ukuthi ubuya ngo2 ikona ufisa sikusize kukona? Cha akona kodwa lokho. Ngalanda nodadewethu ekhaya leshowe. Ngoba ngimbona ukuthi uxakekile uzele udadewethu unezingane inqwaba. Ngangifuna ukuthi asizakale ngimfake etohweni lele engikulona engisebenza kulo. Kanti angazi dadewethu ukuthi usezosebenza uKhumalo. Hayi wena Mangcobo. Ngiyakutshela. Uyindaba baba right handed noma uyasola? Bengilokho ngizwa ngomakhelwane. Ngingekho ngisemsebenzini. Ngelinye ilanga ngihamba ngiyemsebenzini. Ithinto nje angijike endleleni. Angibuye. Mangithi ngiyabuya nje udadewethu endlini egumbini lami leli lokulala. Empedeni wakho? Empedeni wami. Sigaxa. Udadewethu nje
ubeke nje umlenze kanje kumyeni wami. Ubhince nethawula nalelo thawula seliyakhombisa ukuthi selehlile. Alisahleli ngendlela yakhona. Bathini ke mase bekubona uqhamuka? Wakhombisa phela uKhumalo ukuthi uyathuka, wathi hayi akwenzeki lutho, ngingakambuzi lutho. Wathi nje hayi akwenzeki lutho, akwenzeki lutho. Ngathi uzungitshela ukuthi akwenzeki lutho, mina bengitheni kuwena. Wena ke dadewethu ufunani la egumbini lami lokulala ubhinca ithawula. Wathi hayi ubethu uzobheka into yokugcoba. Ubheka into yokugcoba kanjani ngoba phela njengoba esebenza nje naye ngamnikeza ikamero lakhe. Unezinto zakhe zokugcoba. Ukuthi ekamerweni lami useyofunani angazi. Imake manje ninazi abantwana noKhumalo? Sinabo abantwana ababili. Udadewenu uqaleni nokuhlala nani? Udadewethu nje uneminyaka emithathu ehleni nathi. Lo oqala ubengasebenzi, ubenzelwa yimina yonke into. Ngeze ngamfunela ukuhambe ngimphendlela ke kubantu izikhala zomsebenzi. Wagcina sewutholile. Manje nje ubuthe uKhumalo uyathinta udadewenu nayo uyaya yini einkambeni? Uya impela einkambeni udadewethu. No, angifuni ukuthi mhlawumbe basuke benziswe yinkambi. Ngiyabuza nje ngifuna ukuthi ngithole lonke ulwazi before ngibabize. Angithi aware ukuthi sofanele ngibabize boba uthi udadewenu uKhumalo. Yebo. Okay. So into engizoyenza sithandwa sami, into engizwile ukuthi wena ukanile emendweni wakho wathatha usisi wakho ngoba ufuna ukumsiza umtholela amatoho emva kwalokho usisi wakho wasephinda watoha nohusband. Yebo. Ikona lokho ukuphatha kambi. Hayi kungihlukumezile. So njoba ufisa mesibabiza mephika usisi wakho athakaza yenze leyo nto uzothatha kanjani lo daba? Angeke azaphike ngoba into engayibonela kodwa ngendlela engiphatheke kamhlungu ngifuna akhiphe konke okungaphakathi noma mhlambe mina kufanele ngithathe imithwalo yami ngihambe. Melvuma Mangabe livuma icala kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngingabanga indoda nodadewethu. Ngidingakala ngihambile mina ngoba kusho ukuthi indoda yami ayingihloniphi. Kwazi kanjani ukuthi ithathe udadewethu ngiyikhona? udadewethu yena yini engahambi ngoba useyasebenza phela? Uzo noma engahamba ngoba usekwazile ukuthi aqale. Sekuyinkinga. Hey asazi ngimagase ezokwazi ukuresolve lolu daba kodwa ngiyamthemba yabo ngoba naye mebona ukuthi uyahluleka uyathatha ilokhuzane yonke into ayiphosele kochwepheshe kube ibona bakwazi ukuthi badile nani. Asingasimoshika isikhathi ke sithandwa sami yazi. Asibiza udadewethu nomyeni wakho. Sibone ukuthi bazosinikeza yini indlela phambili. Noma yazi ngiyacabanga kodwa ngizokhuluma nomphathi mengiqeda. Khuluma nawe ukuthi sibiza udadewenu uqala seke simseshe nje yedwa mhlawumbe usazokaqala liphike lo daba bese kuba sibiza uhusband and then sobona ukuthi resolve kanjani lo daba. Angibizeni ngifuna isholo nje phambi kweni. Sekumla ngikhathele. Abantwana uthe unapha? Nabo babili. Nkosi yami. Kulungile ke dadewethu awuthi ngenze kanje angizama ukuthatha izintambo ngihambe ngiyobheka ukuthi uba ngizomthola aqala between ubaba naye udadewenu and then we'll take it from there. Ayikho inkinga. Yayizwela mukelo Black Life TV usisechaza udaba lakho uMancube ethi nangu umkhwena wakhe emenzela inkinga la ngoba wathatha usisi wakhe ngoba exayekile uzele kakhulu usisi wakhe uzothi akazofika la eThekwini ahamba ufuna umsebenzi uthe mase efuna umsebenzi watoha ke walithola itoho waphindwa watoha nohusband manje inkinga ke asaphathekile kahle ucabanga nokuthatha imithwalo yakhe ahambe kodwa ke ufisa thina Black Life TV ukuthi sibe nesombululo salolu daba into engifisa ukuthi siyenze angaswenza kanjani kodwa menginesifisa ukuthi ngathi singaqala sithola udadewethu uqala before silanda uhusband ukuze ngeke nginami yabo ngikinyeke mase ngifika nembuzo asenze kanje asambe solanda udadewabo sibone ukuthi yena uzothini ngalo daba ukuphawula kwalo uzolivuma noma uzoliphika we'll take it from there asemlanda udadewabo. Kuthiwa indaba ihlangane kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Ngisakhona ke la nodadewethu uMancube okade bekela udaba lakhe ukuthi uzizwa kanjani but asifuna ukusmosha isikhathi siyone lento asibethatha lelithuba sibingelele usisi wakhe eduzane. Sawubona dadewabo kaMancube. Yebo sanibonani njani? Siyabingelela ehlelweni lenu elimnandi. Khuluma noMvula wakaNcube Sibongo. Yes Mancube. Yes. Nango udadewenu khona afisa ukutshela kona akhulume nawe sithando sami ngicela umnikeze indlebe. Okay ma.
Woza nazo mama. Hayi dadewethu, sengithanga ngibiza baka Black Life. Ke bezongixazulela nansi inkinga. Ngiyabona phela ukuthi simasihambi kahle kanye kuwena nosibari wakho. Njengalo lasuku loliyana ngihambile ngajika endleleni. Ngakufica uhlele ekamereni lami. Ubhincitha ulaseleze laba uhalf, ubeke nonyawo lwakho phezulu kwamyeni wami. Ngithi angibabize ke bengiqazulele inkinga kuthiwa inkinga enjani le. Kungagcini ngisho lapho. Mangabe niyophuza, nihamba nobabili, nibuya ngo2, wena ubuya usuqhagiwe usubambelele kanje kumyeni wami. Kanti wena la into engangikubizele yona eshowe kwakuwukuthi ngikufunela umsebenzi ngoba ngibheka lento yakho yokuthi uzele unezingane. Ngifuna ukuthi ube nemali yakho. Angigcinanga lapho ngazama ukukusiza ngingakakutholeli itoho. Ngikwenzela yonke into. Wena usungibonga ngani? Ngingaphendula sisi. Hayi phendula sando sami. Yebo, usisi wami angimphilisi konke akushoyo. Wangilanda impela emakhaya. Kodwa usisi wami wayekade no-anti omsizayo. Wabona ukuthi akasenawo amandla u-anti azomkhokhela imali. Walanda mina emakhaya ukuthi ngizomsiza ngoba naye unezingane. Ngeza ngizomsiza usisi wami, indoda yakhe, usisi wami ngafika kuyena ngiphuza. Indoda yakhe mingabe ihamba iyophuza athi sisi wami ngisacela uhambe naye. Kuba wena omgadayo. Sagadelana naye. Akazi usisi wami athi nene ngingahambi nendoda yakhe. Kuyangixaka lokho akushoyo. Mina indoda yakhe ngeke ngenze lutho usisi wami. Ngiyayihlonipha ngifuni. Ngingamenzani? Mina nginamadoda ami. Okay. Awami. So indoda yakhe Uyangiphoxa. indoda yakhe awuyifuni. Angifuni indoda yakhe ngizoyenza. yakho. Akuyona itype yami. Akuyona itype yami, itype yakhe. Imake wena ngoba usutholile nje itoho dadewethu indaba ungasahambi futhi indawo yakho nawe. Usisi wami wase angime ngoba sisebenza kanaso. Kufanele usisi wami ngimklinele ngimgadele ingane ekseni ngiyamvukela. Ngangithi mina ima ngoba ngifuna ukuthi yena ungisize ezinami ngikusizile ngakutholela itoho. Sisi ngangasho ukuthi wena usuzosebenza indoda yami. Phela wena awusasebenza ukuthi uyasiza la endlini ngoba phela siyasizana ezudadewethu. Usuhlele endodeni yami ke manje. Lalela sisi indoda yakho amahliphihliphi akho. Nginamadoda. Ufunani pho kumahliphihliphi? Nginamadoda ami. Ufunani kumahliphihliphi? Nginamadoda ami. Unganginyusela umoya. Ngimudala esi. Angifuni ukuthi unginyusele umoya. Angizungizisela ngoba nakho ngizokhuluma. Uvesa ko TV ngomabona kude. Ngoba nakufuna ngizokhuluma indaba. Bengifuna Lalela basixazulule. sisi. Yazi kumnandi kabi. Wena umncane kabi Indoda yakho kunami. yazi utshwala abukhulumisi sisi. Abukhulumisi sisi utshwala. Hayi sisi. Abukhulumisi utshwala. Bekufanele ngigcine etshwaleni. Yazi ukutheni sisi? Imake ima yo ngiyaxolisa kunafuli. Kodwa nawe ongiyakublame. Wawususa kamgadeleni mina yophuza abantu beyophuza. Ukuthi phela uyazi namadoda abuya ngathembeki. Kanti negundane uphinde umnikeze wena. Ngimnikeza njengengane yakwethu. Uyamthemba yena uzokuzwela. Bengithi uzongizwela. Ubuhlungu engibuzwayo ngijathi buzwa nawe uyabuza. Ingane njoba nawe wamzwela wamletha la. Ngamletha la ngizomtholela umsebenzi. Kodwa manje wena usumxoshelana u-anti ngoba naye uyasebenza. U-anti ngase ngibona ukuthi ngathi amandla mafishane vele naye lo uzokwenzani ngoba phela akakalitholi itoho. Ngiyamenzela yonke into. Oqala wena ukwazi ngisho ukulokhuzela indoda yakho ngisho ibreakfast. Umemeza mina. Umemeza ngisho ukuthi ubaba uzogqoka into ethize fanele ngiayine. Mina wena ukwazi ufeel izandla kodwa manje ufuna indoda yakho ngoba wena ngiyakwazi ukuthi ngisikhishi. Iyona ndlela ke siphuza ngayo la. Angishongo ukuthi khishiza indoda yami. Ayikho ngisho isento ngikholela lona. Kodwa ngiyafukuza. Kulungile-ke sando sami. So wena yikho ugcina uyithathela wena iy'nqumo zokuthi umtoho uhusband. Angikaze. Angimkhaleli ngisho ukumkhalela kuyona itype yami. Kade ngizobala ukuthi unamadoda akho kusho ukuthi nje uqoma into awunayo inkinga kakhulu naye. Hayi kodwa kusengaze ngiqoma indoda yasisi wami. Ayi angeke ngikwazi. Ungangayiqoma kodwa ungalala nayo yazi. Yazi ukutheni sisi? Ngiyavuma. Unonhle enginayo omdala lomthandayo. Uzalwa indoda yakho. Hayi! Jesu uzalwa yindoda yakho. Uthulele isokele sesikhathi ungantshela. Ngoba vele wawungilethe indoda ngithi wawucela kuyona ngize emzini wakho. Yayingafanele indoda ukuthi ivume yakho ngoba yazi. Ngiyakutshela. Ukhumalo uyena owazala ningane. Umahliphihliphi. Yes. Wamzalela ingane wena umuntu. Ngamo uzalela ukhumalo. Uyamzonda yini sisi wakho? Angimzonda ngimnyane. Ukube ngangimzonda ngangingize emzini wakho kodwa ngangifuna ukusondelana nokhumalo. Ukuze ingane yami iphile kahle ngoba bayithatha beyisusa emakhaya bayiletha
bayisuse show bayiletha leClermont. Ingakho ngasondela ukuthi nami ngibe khona ukuze ingane yami ngigade ukuthi umihlukumeza kanjani. Ngathola ukuthi vele akayihlukumezi. Hayi ungabomsiza umuntu ngaphinde. Uzala ukhumalo lo wokuqala ukhumalo umbuzo ukuthi samtholelaphi. Engikuzwe namhlanje. Ungekho emsebenzini ayikho into engisebenzayo uyangiholela imali ngisuke ngihamba ngithi ngemsebenzini nginikezwe uyena. Igross njengoba yenziwa yimina ngithola yonke into. Okay. Yakutshela. Hayi. Ehlisa sando sami. Kanjani kunje? Imazi umuntu ozoyilungisa lento angimlandi ukhumalo sengifuna ukumbona naye. Hayi mlandi. Ehlisa umoya ngiyakucela. Hayi kunzima. Ngiyakutshela kusiswami impela. Ngicela unginikeze ithuba. Mbukelo Black Life TV ngicathi kubalekile ukuthi silande ukhumalo ngicela sami somlando Mtungu. Welcome back mbukelo Black Life TV wisiqopho sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Njengoba nazi ukuthi ngibizwe uMangcobo uMrs Khumalo waseyachaza kodaba lakhe njengoba delibeke ithabe eThebeni mbukelo Black Life TV. Kwase kuyasiphoqa ukuthi sibize udadewabo waseyafika udadewabo. Manje sesihleli naye uhusband ubaba Khumalo Mtungu. Sawubona babo njani? Yebo sawubona sisi ngiyanikelela bahle bohlelo le Black Life TV. Yebo. Lo engikhuluma naye uMr Khumalo. Yebo baba Khumalo. Yebo. uMangcobo unkosikazi wakho? Yebo unkosikazi wami uMangcobo. Lo siso seceleni nina udadewabo kaMangcobo. ubani na? Angikuzwa baba. Umfazi wami omncane udadewabo kaMangcobo. Umuntu umfazi wakho usho ukuthi umkhokhelile naye noma usho ukuthi ngokwesiko ukuthi mhlawumbe mengasashona uMangcobo uyongena yena? Impela ngisho kanjalo ngoba ngoba ngithatha uMangcobo phela ngithatha uMangcobo phela ngakhokha mina ngimshadile uMangcobo ngakhokha ngaba ngenza yonke into. Hayi ngiyakuthanda mina Khumalo uyaphahla ku right. Kodwa ke usikwabeka kumama la udaba ukutheni ukusola ukuthi nodadewabo khona senikwenza ngaphandle kwemvumelwano kwiqiniso linganani lokho? Hayi ngalapho hayi uMangcobo uyaphazama. Unephutha lapho. Uthi usho ukuthi uMangcobo ngenzeka mhlambe inkulumo mhlambe azizwa ngabantu kusho ukuthi abawuqhathizwe abafuna ukuchitha umuzi wakhe. Ngiyakuzwa ke mina. Manje kusho ukuthi yena naye uyalalela naye istory engasile. Yebo into engasoze abantu vele bayimfamona. Ya futhi nje ayisoze yenzeka leyo nto. Ayisoze nje yenzeka leyo nto. Ungayenza nje into efana njengaleyo ukuthi ngena usisi wakhe yena esaphila. Cabanga. Hayi kuyiphutha. So usisi wakhe nje umthathisa kwaSibari nje amhlonipha. uSibari wami nje impela uSibari wami futhi bandla hayi uright uSibari wami hayi uyasiza na ekhaya akanankinga nawakusiza baba ingakho nami ngithi mangabe kukhona isente ephaketheni ngikwazi ukuthi ngimjabulise nami uSibari wami. Mbulazi uyaphila umsiza ngayo yonke indlela. Uyabona nje uSibari ngisho noma nje badle sedlile uSibari ngithatha ngimsondela eduzane ngithi hayi sizosifika endlini. Ngeke ngimshiye phela emgwaqeni. Ukuphila lokho akwenzayo. Umuntu kaMangcobo. Ay angikwazi ke kodwa ngiyakuzwa but ngichazekile ukuthi mina udlebe lamaveli indlebe zamavezi fast. Ufike washo la ukuthi umfazi wakho omncane. Yebo. Wasuyachaza ngendlela yakho kodwa kumina kwase kufika le answer engiyifuna kuwena. Le wena uyibona ukuthi ayilona iqiniso ebibeka uMangcobo. Yebo hayi ngiyaphikisa ukusho uMangcobo. Kodwa yena umfazi wakho omncane. Yebo. Impela. So baba wena ulali no tatu kwabo kasisi wakho kankosikazi wakho. Nhlobo angilenzi iphuthe njengalelo. Kuleya ngoba useshila udadewabo ukuthi hayi impela niyayitika. Hawu. Nanitheni ngingatshela nini umuntu yini? Sibari. Ulenza njani iphuthe elifana njengalelo? Usuphahlulukile Sibari. Thiwa kukho la Hawu. izinto engezivele khona. Hayi akukho. Bese ngimutshela ukuthi enene wathi akakwazi ukudunusa ngoba mina ngisilenda ngiyadunusa. Waphuma unonhle. Ngiyamtshela ukuthi ingane lesizalayo iyona ingane le eyakho. Lena ithatha nayiqoqa isigazeleni. Ngiyayithanda iyona ngane yakho. Naye ifanele ayithande njengoba mkhulu. Hey. Kodwa Khumalo engikuzwe namhlanje ngiyathutha. Imtholo yami nje ngiyayipakisha ngiyahamba. Okusempeleni. Vela kukho ofihliwe ngewembula. Yebo.
ngiyahamba la zoza nazo Ngizofuna ukuliveza Ayibo, nami sorry iqiniso. ngaxolisa ulalela Mangcobo. Mangcobo uyazi Mangcobo. Mangcobo awusangibusisi Mangcobo. oh hayi ake Mangcobo lokhu okwenzakalile vele phakathi kwami nodadewenu bekufanele. Bekufanele Kanjani, Mangcobo, bekufanele Ntombi? mina ngenze kanjani Mangcobo? Kanjani Mangcobo, Ntombi? wena Mangcobo hlezi nje manje usuyinkuku, usuyichicken nje, njalo nje Mangcobo. Phela nami Mangcobo phela nami ngiyafuna Mangcobo ukuthi nini uthini usithi phela nami Mangcobo. Aphekele Mangcobo. Ngijotose Mangcobo. Uthi uyidlalisa into yakho nawe. Uyigijimise, uyikrisa nje Mangcobo. Ukhombise phela Mangcobo ukuthi wazela lokho. Ngazi ukuthi indoda iyahlonishwa mina. Lokho ngikwenza ngazi ukuthi indoda iyahlonishwa. Ungenza konke ke lokho. Yini Impela ke abatheka? Mangcobo. Sekukwena ke Mangcobo uthatha siphi isinqumo? Usuthathile Ngoba amatheka mina ke lasekhaya. Mangcobo ke njengamanje ngiyakutshela ke Mangcobo kusukela manje azi ukuthi So, yonke insipho iyawasha. Uyena-ke udadewenu Yonke insipho iyawasha, dadewethu, yonke insipho iyawasha. Wena mangifake endlini yakho, wawucabanga ukuthi ikati nobisi liyahlalela Hayi ngeze ngizokuthusa la kutshela Oh, wena ungangena ebusuku. Kanti kusho Wena into vele enjengale. ungena ebusuku ngoba ngiyakwazi ukuthi mina usathandana naleli njengamanje soka lakho Ungaloke Mangcobo ulokhu Vele, yingakho vele nami ngamthatha ungaqophisana ukhomane. udadewenu ubuphikisana nami. Ngoba ngiyazi Ungezingane uyajola. Ubukazi ngani kumina Uyajola. Uyabona ukuthi Uyajola. uyajola. okay Udadewenu ukwehlula ngezenzo. Uyajola unesoka lakho Udadewenu uyehlula lasenobeni. ngezenzo. Lokho ethi usebenze ebusuku edlala ngokhumali ingakho siyiphuzela nje. uma usuphuzile wena bese yamtshela ukhumali ukuthi unesoko usisi wakho Oh, inkaze ngimtshela ingoba vele usesibambile ukuthi vele lengane vele sinayo yabani. ayi ubolile Kulungile. Kulungile ngiyamthanda. Vele ukhethe ukuthi Kulungile ukhetha vele bani lezi phakathi zami kwami yonke into vele naye. ngayikhokhela, Fanele Mangcobo. ukhethe Konke lokho Ngiyathutha. sekubuyela ngala. Futhi ubuyele Udadewenu. emakhaya. Ngiyashiya. Vele Mangcobo hamba akahambe. utshala. Hamba Mangcobo, ngiyashiya, thatha imithwalo yakho. ngiyahamba. Thatha imithwalo yakho uhambe. Ngiyahamba. Yebo. Sekuyena-ke unkosikazi la ekhaya. unkosikazi wakho Yebo ngiyaqeda ngimdivorce. awusamfuni Ngiyamdivorca. Vele Ah, ngishada nganelisi. nabhala enkantolo. Anganelisi. Akwazi Nabhala enkantolo wafaka umshado uringi lo. mina ngifake ringi kodwa uhamba noba uhamba nami. Lalela. Okuyisonaka. Kulungile. Bolile. Uyabona udadewabo Mangcobo. Ukwazi ukubamba umthondo wami awukhothe. Awuphulule. Into ongayenzi wena. Ngazi ukuthi indoda iyahlonishwa. Hey, lalela la. Ngazi nje ukuthi indoda iyahlonishwa. ayenziwa Angenziwa noma yini. Yazi, ngibona Ngiyacabanga izulu. ukuthi kuba uyayenza Yabona kanti nomuzi uhambe wami. unanengane. Yabona nomuzi wami. Unanengane. Yabona nomuzi wami lona. Ngibonda kanje. Ngibona isibhakabhaka phezulu. Ngibona iroof ivuleka. Mina. Ngibona isibhakabhaka Hayi phezulu. kulungile khumalo mina sekuphelile mina okwami nawe sekuphelile. Awukho umsebenzi wakho Mangcobo wesitindi Mangcobo. Kulungile. Wesitindi Mangcobo. Hamba nobutindi bakho Mangcobo. Hayi kulungile Yebo. ngiyahamba. Akunalutho. Kulungile Mangcobo. Ngiyahamba. Kulungile Mangcobo. hayi kulungile nawe khumalo bakuthe Hayi. umahliphi Uzusilethela Lalela ku-TV wena. kanti usilethela Lalela nombhedo wena. nje. Hayi. Lalela wena. Hawu usilethela Bengozizwa nini zonke lezi zinto? Kulungile noma ngamahliphi akhe. Hawu usilethela Hamba umbhedo. nawo. Uzoyibukanisa nje nabantu. Ngamahliphi akhe. Hayi ukhona uyisakwazi ukugila Kulungile nje. mntaka mama ngoba Hawu, ngikwazile ukungisiza. ugugile. Ngiyashiya mina. cela sizike Ngiyashiya. kancane sengibongile siyabonga ukuthi nihloniphe nibe khona siyabonga ukuthi nikhulume iqiniso ngiyaxolisa kakhulu siswami ukuthi uziqinisele nje and labantu awubadingi empilweni yakho ngoba uthu Angibadingi. yes akuthi umndeni awulahlwa wena sokutholela ocwepheshe ukuze ukwazi ukuthi ube right ngiyacela abantu asithanda sami but uyabona nawe ukuthi lento le isiqini kakhulu usuke yabona nje ungaphinda bama kuthi umlungisi uyithele sisile kusho into enje Ngikubone Yebo, ngami. yena befuna uyithele ehlazweni. Uright ke kunje. Hamba nemithwalo yakho. hayi khumalo Nkosikazi wakho. Sengiqedile ngaye. Angisamdingi. yazi nje bekhotha abantu abangaki Nginendaba kodwa mina uyanganelisa. Uyanganelisa. And nami ingane shame kama wakho oh Yebo. kulungile Hayi, ungilile. wangishela ibele nami ungishela okukhulu. hayi mental Ngiyabonga. Hayi sengibonile. Khona into engasahambi kahle Angolima uphindele emakhaya olima ngikhathele ukuyotshala. okay ngicabanga ukuthi sasiqedele oludaba siyabonga ukuthi nihloniphe nibe khona nezo qhubekani nihambe nophuza nibahle Awusoqhubeka. Soqhubeka. Yebo. I love you. Abahambi. Bye Ngcobo. uNkulunkulu uzodala icebo ngiyathandaza mina. Sisi ngibonga ukuthi nje ningisize. Nikwazi ukuthi uzothola nibabize. nezifo ke Hey
Uma kuthiwa kuvelanga mina bengizolokhe ngithi nje indoda yami uKhumalo kanti hhayi mina nodadewethu lo ngayiphethe kahle. Uncesi mntase ekhaya. Kuphelile-ke sisi. Hawu, kuphelile. Ubuzethela uzophoxeka nje. Hayi yo. Kulungile. Bangakhulu umbukelo we-Black Life TV for watching this episode till the end. Mina uMlangeni Magasela, I'm so disappointed. And ngiyabona ukuthi ayikho indlela engakwazi ukulungisa ngalo isimo. Ngaphandle ukuthi sisenze sure ukuthi ngiyamnakekela, senze sure ukuthi sithole ucwepheshe, sibone ukuthi uzoya kanjani phambili. Engijabulelayo ukuthi uyasebenza uzokwazi ukuthi aqhubeke azondlela ingane zakhe. Umkhona wakhe sometimes uyucathi soulmates kanti cha no. Lo muntu aletha uNkulunkulu akazi lutho ngalo muntu. Ukhumalo umbulazi uyikhethele yena umuntu wakhe ukuthi lo aphuza nayo ayidlalela naye omgrisayo zonke izinto aseyikhulumela. Mina engazazi nje ngingayenqaba ngize izilezi zinto. I'm out ngiyamthanda sengihembe. It's the Black Life TV.